sikhuluma ngenyanga kaJanuwari uma singani ukuthi iSundowns iMamelodi Sundowns iperforme kanjani. Siyeza bafethu. So lama goals awu7. Remember yaqala nge19 idlala ngeOrbit College sivula nje. Yeah. Bavula ngengane uAtasalesi. 22 minutes walidabula. Then 65 minutes wabuya uLeon striker lesi. Wenze njalo. Esilande wenze njalo. Okay. Obo 2-0 clean sheet ayikhulumisa. Yeah. Then babuya nge23. Sebhala exam phela manje. Sebhala exam le Africa. Al Hilal. Bayibhala neAl Hilal. Oh. So babe home kodwa. Yeah. Babe ekhaya. Yeah. So Ataselezi wabuya futhi ngo22 minutes lo awunike Orbit College. Hey kusho ukuthi ngenzeka unezingane ezingamawele lo. Ngenzeka bese check. Yeah, bayafana la 22. Igoli lingena ngomzuzu ka22 imidlalo emibili futhi elandelanayo. Yabuya futhi umkwena ngeScotia 65 lo Leon. So 2 games 4 goals akorwe ngesikhathi silinganayo. Esifanayo. Yeah, ziyabhala ingane zeClub. Hayi ziyabhala. Yenza buya nge27. Yeah. Siselela impompo sibhalithe silela impompo nesikhukhune. Ey kwanzima lapha kwakunzima lapha ingane sabathi ziyabhala amanzi alutho kwaphela amapeni. Kwaphela amapeni kwathi ngomzuzu wokugcina nqi